Uma senza lo mfanekiso oqoshiwe la sibheka khona udaba lwamabhubhu osuke siwenzela wena nje specific ukuthi-ke sikuphendule uphenduleke nokuthi ufunde. Kodwa futhi-ke still you can go to other channels where you can maybe learn more, visit other channels, call other people, but you can also call me. I've got iy'namba engizibeke laphayana ukwenzela ukuthi-ke if ukuthi kuyaphuthuma you can take my number ungifonele ubuze ngikuphendule. Normally abantu abangifonelayo iningi labo ngasho ukuthi 90% bayaphenduleka futhi bayagculiseka. I'm sure of that. So now you can call me ngale nje kweyinkinga. It's hassle free ukungifonela, but on Thursday ngo-7 ekuseni kune morning show on e.tv siyalibheka futhi udaba lwamabhubhu nakhona ungasilandela. Njengamanje asilibheke la kwenye flick sibheke uSipho uthi-ke good day pastor, ngicela-ke la ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha udaya-ke izinwele zami, the black dye, they became silkier as I was using the brush to dye, to put a dye in it. So thanks in advance and stay blessed. So into yokuqala ukuthi inwele uphawu oluhle uma uyibona kuleso simo mazise esimeni esifanele nesiamukelekile yabona, ngoba singayibheka ngokweBhayibheli, singayibheka nje ngokwesintu cishe kuyafanana yabona. Kodwa-ke asisho kanjena ukuthi-ke manje kodwa-ke umehluko usekutheni uma usuphupha kusudaya-ke manje iy'nwele zakho, lolu-ke sewuphawu osuke seluba isexwayiso-ke empeleni, ngoba-ke lona luvame ukuthi lukukhomba ukuthi zilungisele ukuthi kungenzeka ubhekane ney'khathi ezikhathazayo engahle ifike nakuba mhlawumpe kuzobe kunemizamo ozoyenza yokuzigwema. Usho ukuthi despite your effort to avoid certain problems, kodwa uzogcina ubhekene nazo lezo nkinga lezo noma lezo khathi lezi ey'khathazayo. Okwesibili esingakusho futhi ukuthi uma uphupha la udaya izinwele, uphawu ngabe lusho ukuthi kumele uqaphele ngoba ungase wena uzifake enkingeni. Kungenzeka kunento ozoyenza ezoholela ukuthi wena ugcine mhlawumpe usenkingeni yabona. So okwesithathu esingakusho ukuthi uma uphupha udaya izinwele, uphawu kwesinye isikhathi oluyaye lube nje luhle ngoba lunokusho ukuthi mhlawumbe kunezinguquko ozozenza wena ezinhle nengase zenze mhlawumbe ukuthi wena ube nokuzethemba, nezingase zenze ukuthi mhlawumbe abantu bekuthande noma bekukhonze, phinde baqaphele negalelo lakho noma beqaphele okwenzayo nje empilweni yabona. Asibheke futhi la ukuthi kuyenzeka-ke kwesinye isikhathi uma uphupha mhlawumbe uney'nwele ezimpunga, ngoba ugrey noma ugrey nosilver cishe kuyahambisana. So uma uney'nwele ezi-grey, uney'nwele ezisilver, noma uyibona zishintshe ziba silver or grey, lolu phawu olungaba lungachaza la into yokuqala lungaba oluhle noma lubike okuhle, ngoba la luye lubike ukuba nesithunzi noma ukwenza into ezokunikeza isithunzi. Luyabika ukuhlakanipha okukhulu onakho noma ukuphila isikhathi eside noma ukuphila kade futhi yabona. Kodwa futhi okunye singakuveza ukuthi kuyenzeka futhi uma uphupha la uney'nwele ey'mpunga kube uphawu olubi osuke luchaza nje ukuthi mhlawumbe umuntu osuke ebhekene nobubha, umuntu osuke ebhekene nenhlupheko noma ngabhekene nenhlupheko, noma umuntu ongahle abhekane nobuthakathaka noma abe ngaphansi kwencindezi empilweni yabona. Kodwa futhi uma sihlabela phambili siyakwazi ukuthi sibheke la ukuthi uma uney'nwele-ke ey'bovu, kuyenzeka omunye angiphupha aney'nwele ey'bovu, lolu phawu olubi ngoba lona luye luxwayise ukuthi mhlawumbe wena qaphela, ngoba-ke ungahle ube isisulu sokukhohliswa, ungahle ube isisulu sokuyengelwa ophathe, noma kuzoba isisulu sokuvukelwa yizitha noma kunabantu abangahle bekuvukele empilweni yabona. You being warned. Kanti uma uphupha futhi uney'nwele ey'bovu, kuyenzeka kube uphawu kwesinye isikhathi osuke lusho ukuthi mhlawumbe intuthuko kanye ney'thukuthuku zakho noma ukusebenza kwakho kunzima kuzokudonsela kizitha, noma kuzokudonsela abantu abazokudlela-ke umona, gcine sebephenduka mhlawumbe izitha yabona. Kodwa futhi asikhulume ngomuntu mhlawumbe uma kungenzeka ephuphe eney'nwele ezimhlophe. Esikhathini esiningi uphupha uney'nwele ezimhlophe, lolu phawu oluvame ukuthi lubike okubi, kodwa futhi luyaye likubike okuhle. Uma sibheka nje uhlangothi oluhle la, uma uphupha mhlawumbe uney'nwele ezimhlophe, uphawu lolu osuke lusho ukuthi wena umuntu onenhlakanipho. Lungaphinde lusho ukuthi mhlawumbe ungase mhlawumbe wena
uthole likhulu empilweni, futhi ungahle uthole mhlawumbe izinto ezingahle zikunothise noma siphinde zikwenze uneliseke nje ngokomphefumulo noma nje emphefumulweni wakho, yabona. Kanti futhi uma uphupha la uwumuntu oney'nwele ezimhlophe, kuyenza kwesinye isikhathi kube kusho ukuthi mhlawumbe umuntu ozobhekana nokuphoxeka okuthile, yabo. But uma uphupha la umuntu ongathi ulungisa iy'nwele, uyasikama, ubhizi nje ukama iy'nwele zakho, uphawu kwesinye isikhathi olungaba olubi ngoba lapha suke selusho ukuthi-ke qaphela ngoba mhlawumbe ungase ulahlekelwe umuntu obalulekile ngenxa mhlawumbe yokuzama ukuzenza ngcono. Kungenzeka umuntu ozozama ukuzenza ngcono, but lokho kugcine sekulahlekisela ngomunye umuntu ongaba umngane, ongaba umlingane, ongaba umuntu omjwayele, egcine seqhela kuwena kanti mhlawumbe kube umuntu okade umkhonzile futhi ebalulekile empilweni yakho, yabona. So usho ukuthi ungafuna ubheka i-attitude onayo towards abantu, especially aba-close nawe, yabona. So uma usikhuluma ngomuntu la uphupha mhlawumbe ebona iy'nwele zakhe zikhula, lolu uphawu oluhle ngoba lolu lusho ukuthi empeleni lindele ukuthi umuntu ongahle athole udumo, umuntu ongahle athole amandla okwenza ngcono mhlawumbe impilo, noma okwenza ngcono umsebenzi wakhe, noma okwenza ngcono ibhizinisi, uyabona. So uma kwenzeka kodwa uphupha la ugunda kuy'nwele, lolu uphawu olubi ngoba luyalusho ukuthi empeleni qaphela ngoba wena ungase mhlawumbe ulahlekelwe udumo, noma uzophelelwa yidumela okade unalo kubantu, noma uzophelelwa amandla emkhakheni wakho, yabona. So okunye singakusho ukuthi la uma usuphupha mhlawumbe uney'nwele ezinde ngokwendlulele, ngoba ikakhulukazi lezi ezinde iy'nwele ziba uphawu osuke lusho ukuthi wena uwumuntu oneqabho, uwumuntu one-pride mhlawumbe ngolikaJoji, noma umuntu ongenalo iqiniso, kepha ozama ngakho konke okusemandleni ukuthi ezenze ngcono, futhi nothanda ukubukwa. Singasho ukuthi ngamanye amazwi unontanda kubukwa, but at the same time you don't have iqiniso somehow, une-pride, yabona. So uma kwenzeka-ke la uphupha engathi iy'nwele zakho ziyaphuma ekhanda, ziyasuka nje ekhanda noma ziyaphuma, lolu phawu olungaba ngolubi ngoba nalo luyasho ukuthi umuntu ofanele ngabe uyaqaphela ngoba kunesikhathi sokuphoxeka, kunesikhathi sokukhathazeka, kunesikhathi sokudumala esingase sifike kungekudalwa, yabona, empilweni yakho. Kanti futhi uma ungowesilisa uphupha mhlawumbe unempandla-ke, lolu phawu oluhle kakhulu ngoba esikhathini esiningi uma uwumuntu wesilisa uphupha unempandla, so kusho ukuthi-ke lindele ukuthi ungase wenze kangcono empilweni, ungase uthuthuke, noma-ke ungase uphumelele, ungase ube nokusimama okuthile, noma umuntu ongahle athole ukuhlonishwa, noma umuntu osuke ezophila impilo ende futhi esimeme, yabona. Kepha uma uwumuntu wesifazane bese uphupha unempandla, lolu phawu olubi luyakuxwayisa ukuthi empeleni lindele ukuphoxeka ozobhekana nako, lindele inhlupheko, lindela ukuba umuntu abangahle bemkhiphe inyumbazane, belindela mhlawumbe ungayenzi inzuzo kuloko osuke ukwenza, kanye nokuthi mhlawumbe ungahle ulahlekelwe uma ngukuthi umuntu otshale iy'mali ey'ndaweni ethize. Kusho ukuthi lesi isikhathi sokuthi uqaphele ama-investment, uqaphele into ongahle uzenze, zingase ziholele ekutheni mhlawumbe uphoxeke, noma ungayenzi inzuzo, noma ulahlekelwe leyo mali leyo, noma ugcine kunabantu abakhipha-ke inyumbazane, yabona. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu engathi ngakulona ongakhohlwa kuyilike le video. Siyenze ngolukhulu uthando, senze ngokukhulu ukuzimisela nokuzinikela. Siyafisa ukuthi uthole ulwazi nawe-ke yeseka-ke i-channel ngokuthi njani ulike le video le. Siyabonga.